Welcome to another exciting episode of Musa N Show. Here is what we have today. Breaking news. uDuduzile Zuma oyindodakazi yalobeka umongameli wezwe umbaba uJacob Zuma owumongameli weParty umkhonto wesizwe Party manje uzovela enkantolo ngolwesine lomhla ka-30 kuJanuwari 2025. Indaba lezi zikhishwe iNews 24 ukuthi uzovela enkantolo. Base bethi ke kuNews 24 uNhlamulo Ndlela ospokesperson weMK Party bakhulumile naye wavuma ukuthi impela amaphepha afikile kumaloya wakhe uDuduzile Zuma ngeviki eliphelile. Ngase ngithi cha, indaba engaka akufanelanga ngiyithathele phezulu, kodwa angiyobheka kumkhonto wesizwe kwi-page labo ukuthi bona batheni. Ngase ngithola ukuthi ngempela into ekhona, yingakho ke ngenza le video. Kodwa manje ngifisa ukuchaza ukuthi yini le emenza ukuthi aye enkantolo. Bathi ke ukuboshwa kwakhe kudibene neJuly unrest eyenzeka ngo-2021. Uma sibuyele emuva sikhumbuza nje umuntu ongazi, ngo-2021 kwaboshwa owayengumongameli uJacob Zuma emveni ukuba engayanga kwiZondo Commission. So ngaleso sizathu wayeseyaboshwa engazange azaye kwi-trial. Futhi engazange aze ku-present icase yakhe nestate size necase yaso bese kubonakala ukuthi liyamhlula icala. Wavele wagwetshwa nje, ngiyacabanga wayegwetshwa 8 months esejele. Ngaleso sizathu ke kwabaphatha kabi abantu ngoba wanikezwe iviki lokuthi ayozibophisa yena emaphoyiseni aseduze. Wahlala kiviki kwasuka abantu abaningi bayomsupporta, amamember omkhonto wesizwe, amabutho akaZulu. Ngiyakhumbula wayephambili owayomdedelo amabutho oswadlule emhlabeni ubaba uMgilija. Babe phambili nabo besupport uZuma, ngizwe emchunu. Bonke labo bantu labo besupport uZuma ekuhambeni kwakhe. Wayese decide yena ukuthi cha uyozibophisa. Uthe nje engaboshwa kwakumsombuluko ngempela. Upresident wayeqeda kukhuluma nathi esi-addressa ngoba kwakusesenaleza zikhathi zimo ze-COVID. Kwasekuqala lento yaqala ke lento iKZN, eGauteng, angazi naziphi ezinye indawo. Yaqala lento le ukuthi kushayeke izitoro, amamoli, kwaba khona ilooting eyahamba izwe lonke. Ikakhulu nje eGauteng neKZN. Amamoli amaningi onakala, izitolo eziningi zonakala lapho. Ngiyacabanga ukuthi leyana waba khona umonakalo omkhulu kuwo ngoba mawufunda la babhala ukuthi the 8 to 19 July unrest in 2021 resulted in more than 350 people losing their lives and cost 50 billion in damage. Usithi umonakalo wakosta 50 billion rand. Umonakalo nje owenzeka base bebalinda zonke. Nabantu ababalelwa ku-350 abadlule emhlabeni ngabantu bakwakuluthwa. Ngiyazikhumbula nje lezo khathi ngoba kwakuboshwe owayengumongameli. Bathi ke usisi lo naye wayengabanye abantu ababeqhuqhumezela lelo dlame esebenzisa iTwitter. Siyakhumbula ukuthi ungizwe emchunu wake waboshwa naye, wovela enkantolo kuthiwa naye wayiqhuquzela udlame ukuthi abantu abasukume balwe ngoba wayesenza igama elithi azikhali. Ihambile ke icala likangizwe esikhathini esidlule waze walwina ke, yena walwina icala. Ilesi sizathu ke senza ukuthi usisi lo abhekane nenkinga. Kodwa abakubhale ku-The Citizen bathi usisi lo ngathi wakupredict ukuboshwa kwakhe. Ngizobufaka ubufakazi bale Twitter bathi wayibhala ekhombisa ukuthi ngathi wakupredicta ukuboshwa kwakhe. I-tweet le ayibhala nge-17 August 2022 ngo-18 minutes after 11 ekuseni. Ubhale kanjena-ke, uthi ke ngitsheliwe ukuthi ngizoboshwa kanje, ukuboshwa kwami kuzobe kunje, ngizoboshwa njengestyle sase-Hollywood ngolwesihlanu. Bacabanga ukunganginiki ibail, kodwa ke kungaba khona ipressure bese benginikeza ibail. Bese benginikeza ibail condition ezothi angiphume ku-social media, especially iTwitter. Wayesethi siyanibona. Inkulumo yakhe le ayishoyo la ukuthi ngitranslate ngesizulu.
kodwa mayifunda English isho yona lento engiyishoyo. Iyona Twitter le abathi ke akuku Citizen ngathi wakupredict ukuboshwa kwakhe, ngathi wayazi ukuthi sizofika isikhathi la azoboshwa khona. Njengoba ngithe eqaleni ngithema ngizwe ukuthi bathi uNhlamulo Ndlela o-spokesperson womkhonto wesizwe party uphawulile mayikhuluma nabe News 24 ukuthi impela afikile amaphepha ngabameli bakhe uDuduzile Zuma ngeviki eliphelile ambizela ukuthi awuvele enkantolo ngoLwesine. Ngase ngithi cha angihambe ngiyobheka, ngathola ukuthi ngempela kukhona okubhalwe umkhonto wesizwe nakho ku screen. Nayi ke message ebhalwe umkhonto wesizwe party from the official page yomkhonto wesizwe. Laba bhale khona ukuthi Honorable Duduzile Zuma Sambudla will be appearing at Durban Magistrate Court on the 30th of January 2025 at 9 a.m. This is an invitation to mobilize all ground forces to attend in numbers. Lana bacela ke ama ground forces ukuthi ba attend lapha ecourt baphume ngobuningi babo. Ngitheke angilethe nala ngoba ilento ebengifuna ukuprova ngayo ukube angiyitholanga le post ngaba ngiyenzi le video. Hayi simfisela inhlahla kusisi kukho konke, kodwa ke okuningi sesokuzwa ngoLwesine uma sevelile enkantolo ukuthi bathini kwenzakalani. Uma ke sesikuzwile konke okuningi so bese ngiyabuya futhi ngizona update ukuthi uhambile kube njena bathene enkantolo. Ilokho engizokusho nje kwamanje. Baningi kabantu abake banjwa ngaba ngayo le ndaba ye July unrest. Baningi bakhona futhi baphuma phambili. Asesithembe ke nosisi mhlambe naye kuzoba njalo. Kune special announcement engithena so ngizosiletha la esithinta indaba yomkhonto wesizwe party. Umkhonto wesizwe party release statement la esine information ebaluleke kakhulu. Ngicela ukusifaka le statement la ngisifunde ebese ke ngikhuluma kancane sivala ivideo. Nayi ke le announcement ngithi ibaluleke kakhulu. Lana ke statement basikhiphe namuhla nge-28 ka January 2025 sibhalwe kanjena ke statement of the national spokesperson Nhlamulo Ndlela's compromise contact number. The umkhonto wesizwe party national spokesperson WhatsApp and contact number 0792303345 has been compromised and is therefore temporarily unavailable. So bathi ke inamba le akayisebenzisi for temporarily akasayisebenzisa uNhlamulo Ndlela le number ka 0792303345 ngaleso sizathu akekho available. Uma ngenzeka kube khona imlayezo oyitholayo evela kule number sheshe wazi nje ukuthi uzobukhuluma nama scammers. Funeka nje wazi ukuthi uzobukhuluma nama scammers. Bathi ke kunemizamo abayenzayo ukuzama ukuresolve lenkinga. So nokuthi ba restore number. So okwamanje yonke into efuneka ikhulunywe noma kuxhunywa ne political party umkhonto wesizwe funeka iye ku head of communications kuzotholakala uSipho Tira khona. Inumber abakongaba contact kuyo ithi 084 374 4316 ngoba le ebisetshenziswa uNhlamulo Ndlela abantu benayo beyazi i-compromised. So umbonibiko baleke kakhulu lo ngoba ama scammer njoba bekwazi mhlawumbe ama scammer njoba eyithathile le number azoqala abhalela ama message abantu kube sengathi uNhlamulo Ndlela. Ingakho besikhiphe le statement, ingakho nami ngithe it's a special announcement, a very important announcement ukuze abantu bakithi bazi ukuthi inumber ebisetshenziswa uNhlamulo Ndlela has been compromised. Akayisebenzisi manje. Uma kungenzeka uthola imessage evela kule number yazi ukuthi uzobukhuluma nama scammer. Ilokho nje bengithi angikulethe. Ngiyacela ukuza umbono wakho ku comment section below. Ngiyakengikhohle ukusho nokuthi ngicela nisubscribe, ni like ivideo, ni share. Inkinga bengisahamba nalezi indaba ebengizizwe nje zangithusa. Kodwa nale ngibona ukuthi ibalekele bengibona ngidlulisa naqala. Ungakhohlwa ukusubscribe. Ngiyabonga kakhulu kwasebe subscribe. Ngiyabonga. Ngiyacela futhi niwabukele nama advert. Uma ivela nje niwabuke nawo. Ngokwabuka niya contributor financial. Even though wena kungakhosti lutho ukubukela ama video wethu. Kodwa
lokho kwenza ukuthi thina kube khona okuncane sikutholayo. Ujoyine ne-membership yale channel, qala nje ku-20 rand ngenyanga ukuya phezulu. Ngiyabonga.